Shafede kanjani manyoro, this Obama Lumecharo 012 aka Dr. Baby Life baby. You know how we're doing it. We keep it low but we stay high at the same time. And today, first episode of the year, I think. And I'm not on my own today. I'm joined by the one and only Uputi lana umuntu enimaziyo kakhulu from kuma TikTok konke. Hey ngithi udumile angifuni nje kuphela nokuthi udume eKZN nje kuphela kodwa iSouth Africa yonke iyamazi angazi noma ngathi iSouth Africa yonke or ngithi imhlaba wonke so zwela ngaye ngiphethela nobhuti ujikijiki unjani bhuti wami Ngiyaphila njani mfowethu? Ngiyaphila nami angazi ngi-introduce kahle phela nesizulu mina siyangishaya so ngaba umuntu oshaya ithakazelo zakho wenzeni Lutho bafriend echazela isidala ichazela isitala le ngichazile ngicedile okay yazi bengathanda isinqole like into eziningi ukuthi nibuyapi ini kodwa manje ngifuna sicale emuva ukuthi ungasho ukuthi ujikijiki like udume ngani into ocala nje kuphela ngizoyibuza le bafowethu ngiqala ngibingelele nje abantu bakuthandelana kungani abantu abaningi bakulandelela okay hayi qale ngibingelele nje bafowethu okhulumayo usicelo wakangobese oqhamuka phansi eFriday kepha waziwa ngani kajikijiki ngathi nje ujikijiki mfowethu bamazi njengokuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi epromote umculo okay umculo wabanye abantu kanti futhi nowakhe futhi ubuya upromote ngoba nami senginezami ingoma eyiseceleni ngizenzela zona ucale nini okay athi ngenze kanje kahle let's say uzibhalela i-documentary ngempilo yakho ukuthi wonke umuntu ayazi ngojikijiki ungasho ukuthi ungayicala kuphi ifana sengathi phela mangahlambe ngayiqala ekuzalweni kwami iqala okay ya ukuthi ngiqhamukaphi funde ephi ya ngicela ungicalele wena kanjalo ukuthi ukuzufika egoli kanjalo empeleni mina bafana njengoba bese ngicazile ukuthi ngusicelo ngokangobese ngiqhamuka phansi eFriday eTrackstad esigodini sasemishini okay yebo so ukufunda kwami nje uqala nje kwami isikole from kwa grade R ngiqale eFriday grade R grade 1 grade 2 no grade 3 ngifunde esikhulile combine school yes khona esigodini sasemishini okay kwasukuthi ke ngo2014 nganyuka ngezegoli lapho bohlala khona bengasiyo hostel khona hayi bengasele no hostel uyilabo abakhule kahle wena hayi lutho ngeke ngikhule kahle kepha nje ngikhule bengihlala nogogo nomkhulu okay yebo nganyuka ngezegoli ke ngazoqedela ukufunda khona because isikole ngisiqedele eGoli okay la eFosloras eVelalisa njalo eVelalisa secondary school alright ilapha engize ngaqeda khona umatric wami then ngithe mangiphuma khona ngazofunda eUJ then ngaze ngaqeda last year so manje umculo uhlangana kuphi ungasho ukuthi mhlambe kini nehistory yomculo noma bakhona abantu ukuthini ukhulele phambi kwabo bahlezi bayenza umculo into inspireile ukuthi wenze umculo ungasho ukuthi yini cha mntama mangivuka uqamba mangekhaya kho ngisho yedwa umuntu oculayo uqala uyi-black sheep akekho umuntu oculayo ekhaya mina ngakhula nje ekhaya kwakudlalwa umculo vele amakhasete lonke uhlobo lomculo kwasho khona ukuthi mina ke ngiyithandela lo Thomas manje ngicongitshela ngelanga leli owathatha wangena e-studio wabona abantu benza umculo yini yakuphusha ukuthi nawe uzithole solapha emikini kwenzakaleni usichazisele ngalelanga lelo nje kuphela uyabona nje mina kuze ngithanda umculo angaze ngize ngiye e-studio ngifike bese ngibuka abanye abantu becula bese nami ngifisa ukucula okay ukucula ngaqala khona ngisahlala ekhaya ngakaze ngize ngiye e-studio yebo ngangilingisa nje ingoma zabanye abaculi mabeculile ingoma ngiyithandile ngithathe ingoma khona ngilingisela angize ngiqamba amanga ke ngithi ingoma yami ngasiyona yami bebelieve lokho emakhaya ukuthi cha I know ingoma yakhe because bengikwazi ukuthi ngimlingisele umculi ngimlingisele ngalendlela lacula yeah because of I think nami khona ivideo yakho lana engithandayo lapho uthi wenzani ulingisela yebo ngilingisela lapho bolingisela iDubai and then ngasho ukuthi nje like ye trend mina ngikwaze ngayo and then only to find out nokuthi nengoma zakho benginazo cause I think ngibone through ushenge wasehlala Nkosi shout out to ushenge wasehlala Nkosi yena ngimazi ini lengoma yakhe ngamazi ngayo na okay anyway so khona le engibone kuyo unaye I think yile uqamba manga yes so yona cela usicocele ngathi kwenzakaleni umhlanje ipheka lengoma leyo siphela ingoma le mangikhuluma iqiniso sathi masiyipheka lo kule ngoma lena nganginomfowethu uMadondo okay ngibe nomfowethu uBambatha nganginomfowethu futhi umnotho wakamajola yes umnotho nganginalabo abafowethu labo bo4
Alright. Masiqala nje sicabanga lo ngoma leyo. Yes. Angeke ngize ngithi mhlawumbe uthi sayicabangela phezulu kwento ethile cha no. Mm. Kwaba yinto nje sathi masihlalele emakhala esiginci emakhala insimbi sasesicabanga ukuthi ayicha no. Ngiyacabanga ukuthi ingoma kanje ingangena kanje. Okay. Kodwa nje akukho nje ukutheni ngale ngoma leyana. Kwaba yinto nje esisusayo same time masihlalele sinabafowethu. Then sabona ukuthi cha no izosebenza. Yes. Iyasebenza. Ushenge veleke wafika ngangizoyirecorda usuku lolo. Okay. Wangifonela wayelayithokoza kwakumele sidibane nosuku lolo mayithi uyafika kanti nami vele kumele ngiye studio. Alright. So sithe masifika ke studio wathi hayi no hayi cha. Uyasizwa isikhala sakhe uyangena kule ngoma. Wangena. Oh. Yeah. So ungasho uthini uShenge i-relationship yakho noShenge ungasho ungachaza ukuthi nini nabantu ukuthi nihlangane kanjani injani futhi? Udlala bami naleya ndoda leyana. Busanda kuqala busha. Awu. Kodwa izinto esezenzekile phakathi kwethu impela usengaphezulu kokuba umngane kumina. Alright. Sengathi ubhuti manje. Ushe ngathini? Angazi noma mhlawumbe ngathi ubhuti noma uyini kodwa nje uyafana impela nomfowethu. Nomndeni, umndeni wakho. Ushenge nje umndeni kumina. Yes. Ngoba izinto ezizenzayo noShenge zijule ngendlela exakile. Akusuyena mhlawumbe umfowethu mhlawumbe ngizomfonela mangidinga usizo kuphela. Yes. Ushenge ngisho kuthiwa ngijabulile uhleze khona, ngisho kuthiwa ngisenkingeni uhleze khona. Yes. Kuyilo mngani lona ohleze khona ngaso sonke isikhathi mangimdinga. Ngisho kuthiwa mhlawumbe ngimdinga ukuthi siyojabula ngimdingela la hamba ukuthi ngixakekile kuneyinkinga. Yes. Isikhathi akahleli. Manje abalandeleli bakho abantu abakufollowayo ama supporters wakho ungathi uthini ba expecting from ku SJikijiki as a brand this year? Kulonyaka abantu nje kumele bazi ukuthi uJikijiki abamthole ngonyaka ophelele bazophinde bemthole futhi kulonyaka. Abamthole ukho okusha okuzoqhamuka noJikijiki okuhlukile. Indlela abantu abangithande ngiyiyo bazoqhubeka futhi bengazi ngileyo ndlela leyo. Ayikho into engizoyishintsha eyenze uJikijiki. uJikijiki indlela asebenza ngayo uzoqhubeka asebenze ngayo. Abantu abasebenza nabo ngonyaka ophelele uzoqhubeka futhi asebenze nabo kulonyaka lo. Manje mhlambe uma EP nyana singayithola nini yona or mhlambe album nje? Noma mhlambe ngeke ngize ngiqinisekise i-date straight usuku mhlambe ngizokhipha ngalo. Kepha wona umsebenzi usukhona. Yes. Yebo nje isikhala ukuthi makuvela isikhala sengaqala ngisebenza. Okay. Manje bengisacala futhi sibuyele emuva uthe uphuma emakhaya wafika eGoli. eGoli ufikela kubani okuze nobani mhlambe? eGoli ngafikela ngibamba nobaba. Ekhaya bengihlala nogogo nomkhulu. Bese uyaphika mangizokhule kahle. Ngazi ngizokhule kahle mfowethu. Phela chazi kabami ukuthi mawunabazali bonke bekhona mhlambe impilo isuke right. Yes. Chazi lokho mfowethu. Kwesinye isikhathi nje basuke bekhona abazali kepha basuke bengenayo indlela yokuthi bekujabulise ngaso sonke isikhathi. Yes, true. Ngiyakuzwa bhuti wami ngiyakuzwa khona kakhulu so okunye futhi bengifuna ukukubuza la kuwena ukuthi sorry cela ukwenza kanjena nje kuphela ama experience oke wahlangana nawo empilweni ever since ucalile ingangabi so ucale umculo nje kuphela uJikijiki ama experience uthini uhlangane nawo like empilweni ayukuthini awazanga akuphatha kahle and then like uface ama challenges and stuff like that ungasho thina ama challenges ongasho ukuthi uwafacile empilweni anzima ukuze ubone ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila. Mina mfowethu sengibuye inkingeni eningi kakhulu. Mina sengingagaxala kakhulu empilweni. Sengingagaxala ngendlela esimanga. Abantu mhlawumbe sebengabuka nje kwamanje mhlawumbe bebona sengathi impilo ihamba kahle cha. Impilo ayikazi ihambe kahle. And namanje futhi impilo ihambe kahle. Ikhona phela ukuthi angeke uhlezi ngaso sonke isikhathi akumele uyiveze impilo yakhe ebantwini ukuthi cha mina ngiphila impilo kanje ngineyinkinga ezikanje. Abantu kumele bazi lento lena abayithanda ngoJikijiki. Akumele bazi yonke into ngoJikijiki. Cha no. Angizile mina ukuzoveza inkinga zami, angizile ukuzodabukisa ebantwini. Mina ngizokwenza lokho engikholela ukuthi abantu bayakuthanda. Yes. Kepha nje izinto esengidlule kuzona mina empilweni ethusa futhi ziningi kakhulu. Because mina ngeke ngahlala esibhedlela 6 months mangicabanga. 6 months mangicabanga. Noma ke ngeke ngize ngixileke kuloko kakhulu ekuchazeni ukuthi lokho kulo ngeke ngize ngixile ekuchazeni leyo nto leyo kakhulu. Kepha nje mina ngeke ngaba sengozini eziningi kakhulu. Ngeke ngagaxela kakhulu kwasho khona futhi ukuthi nemali ngalesa sikhathi lesiyana yayingakabiki. Angisho kodwa ukuthi isikhona phela njengamanje. Bozosho kube isikhona. Hayi cha lutho kodwa nje mfowethu ekuchazeni nje mfowethu ekuvezeni ukuthi cha ngempela uNkulunkulu ukhona. Mina ngeke ngaba sesibhedlela inyanga ezo6 and ngase ngasathemba ukuthi mhlambe ngiyoke ngibe umuntu ohamba ngeenyawo zakhe zombili ophilayo njengawo wonke umuntu.
yes Kepha-ke ngokuhlala ethembeni nangokukholelwa ekuthenini ukuthi makubheda namhlanje kusasa kuzolunga. Ngahlala phezu kwethemba ingakho namhlanje ungibona ngihamba ngenyawo zami zombili. And then kumntwana ngabamba le abalandeli bakho umuntu ofuna ukuzibona mhlawumbe afana noJikijiki ngoba njengoba nawe uyayibona impact onayo like konke lapha kuma social media ukuthi abantu abaningi bayakuthanda and khona nabantwana abancane abakhula ngithi ayi mangazibona ngifana noJikijiki ungabatshelani bona? Abafundi isikole. Iyo into engabatshela yona. Abafundi isikole. Yes, into ebalekile kakhulu. Njengoba nawe ufundile. Abafundi isikole. Mina abaningi abafuthi engiphilile nabo abangakaze beze belithola ithuba lokuthi mhlambe befunde. Yes. Engibazi ukuthi baphila impiloni and impilo yabo angayifisela omunye umuntu. Yes. Nama ngisho ukuthi mhlambe njengoba nathi lapha ngifundile ngiphila impilo engcono. Kepha lokho kungibeka emathubeni amaningi kakhulu ukuthi kusasa impilo yami sengashintsha. Bengacabanga ngiyazi ukuthi umuntu okanje ofundile futhi wazachibeka wafika nasemavasithi. Mfowethu kuyenzeka. And then evasithi khona bofundela nomculo. Cha bengafundela umculo. Bengifaculty yelokhuzana engineering. Manje umculweni ufunani kahle? Ngathi yabona into mawuyithanda futhi ukholelwa kuyona ukuthi mhlambe uyokusebenzela ngelinye ilanga. Yes. Ngoba phela kuchaza ukuthi mawufundile mhlambe uyophumelela ngayo imfundo. Kuyenzeka ufunde mawuqeda kufunda ugraduate hambe uyohlala ekhaya. Yes. Ne-qualification yakho ingakusebenzeli ingakwenzeli lutho. So ke kuyafuna mina nje mangifika evarsity ilapho engiqale ngathatha khona umculo serious ngoba bengathini bengisamathubeni amakhulu kakhulu ukuthi abantu bengasheshe bengibona because nesupport ikhona evarsity support ikhona mawuseres ingane ikwazi ziyakwazi ukuthi zikusupport ngesmart food kuba simple ukuthi uphushe umsebenzi wakho because awusathengi nedata izinto zamahala so nje kubalula kakhulu futhi masusevarsity ingakho ngiqikelela ukuthi wonke umuntu ngokomthetho kumele afunde. Angisho ukuthi mhlambe sizophumelela ngemfundo kepha imfundo ikubeka emathubeni ngisho umqondo uyavuleka umqondo futhi mawufundile. And then manenzi ingoma wona uyi-artist le enjani uyilaba ababhalayo or nje uhlezi kuphela ikhona encondweni nje kuphela uthi freestyle mina bafo angibhali ngeke ungithole sengiphethe iphepha ngiphethe ipen ngibhala phansi ayangilenzi futhi iphuthe kanjalo mina ngezwe insimbi nje for sure so khona into engayenza phezu kwalezo nsimbi lezo. Yes. Manje ke nanga umuntu ubukele i-recent interview kaJikijiki manje like and ngikubuza lobi isithu manje ukuthi abantu like singa expectana mhlambe kuwe mhlambe phela nami ngohalela manje ukuthi ukuzwe ingoma zakaJikijiki ezinsha kanjalo nami mhlambe ngazithola nini ingoma zakaJikijiki angeke uzophela uMay zingatholakala. I mean ungathembisi mina ngithembisa abantu bakho nanga uJikijiki bafethu entshela ukuthini angeke aphela uMay nanga ngingamkhulumeli futhi. Yebo acha khona nganza kwethu angeke uzophela uMay umsebenzi kaJikijiki ningawutholile. Yilokho nje ngikuqinisekayo ngiyaqinisekisa futhi and nginethemba lokuthi mhlawumbe umsebenzi wami nizothokozela njengoba nenza nasekuqaleni ngonyaka ophelile. Ukhona nomsebenzi mningi. Cha mningi umsebenzi engapheli. And then ungasho ukuthi like yini enza ukuthi ama-artist weMaskandi like angazi angifuni ukuthi ningasebenzisani or in but then angeke angifuni ukubiza amagama wabanye abantu ngoba ngihlezi ngibona esikhathini esiningi ukuthi uphila nobani manje ungasho ukuthi ni yini enza ukuthi kube nzima for ama-artist weMaskandi ukuthi like ningakhona ukusebenzisana mhlambe uthola ingoma kaJikijiki ngizoyenza example noMenzi Music or nabanye futhi ama-artist. Asingabaculi singabaculi bhuda ngifuna uqamba manga siyasebenzisana ukuthi phela kwesinye isikhathi asikho isidingo sokuthi sikuveze ebantwini ukuthi cha ekuqaleni komsebenzi wami ngisebenze nobani. Yes. Kepha nje bafowethu masicula silibandla sisonke thothi mhlambe ukusuka kwengoma thothi mhlambe ngizodlambe mangisusa ingoma mhlambe ushe ngisuke khona thothi mhlambe umjolisi usuke khona mangisusa ngisho kuthiwa mhlambe angizwe ukuba naye estudio yes thothi mhlambe umjabulisi usuke khona yes yabona kodwa mase ngiyifaka estudio thothi mhlambe suke sikhona sonke estudio basuke bekhona just nje ukuzongiguide ukuthi into yami emele ngiyenze kanje all right I get it. Kepha nje angifuni futhi uqamba amanga abaculi bakaMaskandi futhi bayasebenzisana futhi benze isiqiniseko sokuthi umsebenzi wakho mawuphuma uba indlela right. Yingakho ungeke uzumthola umunye umculi kaMaskandi egxeka into ecule omunye umculi kaMaskandi. Yes. And abantu banithani yabona ukuthi niwise nepiano niwisile.
awulutho mfowethu akunjalo akunjalo kwakungasiyona ke inhloso Okay, nje okay. mhlambe kwenzeka phela masokwenzeka kodwa kwakungasinhlo Okay. Ngiyabonga kakhulu bhutam for ukuthi usijoine namhlanje. Bengathanda ukuthi like isinoko like ilanga lonke lesikhathi lesi sikhulumile besishoti kakhulu, but then in closing nje kuphela unga amapha amagama or ufuna ujikijiki like ngayibeka kanjani? Ufuna ukhunjulwa ngani emhlabeni? emhlabeni Yes, in closing nje kuphela ujikijiki ufuna simkhumbule njengomuntu bekade kanjani emhlabeni. Angasase early futhi for lokho, but then nje kuphela sikhumbule lento lezohlala for isikhathi eside, so ungasho ukuthi like ufuna ukhunjulwa kanjani? cha mina mntaka mama nje konke engikwenzayo Nkosi yami bengifisa ukuthi kusale emhlabeni ngishitsho hlamba ngisekho Yes. ikakhulukazi nje ngenza kwethu engifuna ukuqinisekisa kakhulu ngifisa futhi ukutshela abafowethu nodadewethu Yes. ukuthi bengicela befunde isikole All right. bengicela befunde isikole abazali bethu bakhona siyababona abafundile Yes. asikwazi futhi ukuthi siphinde iphuthe elilodwa lenziwa abazali bethu Exactly. into engicela nje kubona bengicela sifunde isikole kuphela ngoba ukufunda mfowethu isikole kuyakulekelela nanokuthi umqondo ucabange kalula Oh. ya umqondo uyavuleka nje mawufundile nje mfowethu wafunda waphasa wazwaqeda esikoleni kunezinye izinto othi mawuxazulula kube simple ukuthi ama solutions akhona usheshe uwathole. Hayi mina ngifuna ukukhuluma manga mina isikole umcondo ngifundile kodwa naka incindi yami isavalekile namanje. Futhi ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usijoine namhlanje. Mhlambe sophinda kodwa leli khaya lakho like ungaza anytime ngajabula futhi nokuthi na before uzokhipha EP or album le uzoyikhipha uphinde ubuye futhi sokhuluma ngayo. Hayi ngiyabonga kakhulu. Thanko. Yeah. Thanko bafethu, this is your boy Malimachako 012 aka Dr. Pabi Live baby. You know how we doing it. We keep it low but we stay high at the same time. We out of here. Be short then. Aye.